Kani bana mawin lapha ke aw 6 kaya bathela lapha ke ulingana ke amadraw amabili lama win ke wala lapha ke TS Galaxy amathathu wonke lawo mawin u1-0 babona njengo 1-0 Well posile ke Tinat belifika nansi ke ingozi ibhola ke lamceza ke uZindong one touch football Andre de Jong thola ngapha ke Mfukeng Sibilibili ungena ngaphakathi kwesibilibili ke Tinat Sibilibili bamvimba ke Sibilibili ke Shandu Kanda ovalepha ke Sibilibili usuka khona la kuyena ke TS Galaxy Sibilibili 98 games wasora ke lapha ke 10 goals Kesiphenga ke wathiwa ke free kick wathiwa ke free kick bayinikeza ke mabhakanisile phansi ke Sibilibili uSibisi usesquadini njengoba ke iningizimu Afrika ke nePanama eThekwini naseCape Town uSibisi thila zavumela ngekhanda nikini ikhanda abonisa ukuthi yeke ngiyavuma akekho umuntu odlala njengo i-right back eBest njengomdawu umdawu uModiba kuyona ke Sundowns uNdamane usuka la kuyona ke iTS Galaxy nayo khona avana semshisho sesquadini sakhe lapha ke ucoach Mthathu Matambi babalivimba ke emuva lapha sibemanje ke Sibilibili uya phambili ngeJuba uthola ngapha ke Mfukeng shy pass ke Mfukeng Sibilibili angazi na Sibilibili benake siyema bangenzakala bascore bazocelebrate yini Mfukeng nansi ke ingozi ke Tinat Mfukeng mana ke thoba Dion bemvimba ke Dion hey kuzoba nzima bangenza ke phumela ngaphandle ngoba ke lapha ke bench banomelusi Mbunjana Shake pass Mbunjana bathola ngapha ke uMahlambi uyaphambili ngeJubane manje lapha inako Mahlambi usala phansi uMahlambi uNompempe utacheka uthi ke goal kick uvile waziwela ke uMahlambi sibhenga ngapha nje ubona ke lapha uyazidivela ke lapha yina ke Jenwy thola ngapha ke Sibilibili bemvimba ke muvina ke Mvelons Mbuthuma ibhola yalteka wasala phansi Mbuthuma uNompempe kajaji madoda Villa Mbunjana sibhenga manje lapha ke Mfukeng isegazini ushaya pass ke Mfukeng bokeli vimba ugoalkeeper lapha yina ke uTape Ila owaya ke iTS Galaxy kodwa uthi mawushaya kanye bese uthi hayi posithawu ikakhulukazi wena amabhakane adala kanje babalivimba lapha ke uthini ke uNompempe uthi ke khona kick ayesithathe yawo amabhakani ngiyazama nangokuthi kuzabona laba balandeli phola ke move belivimba lapha ke amabhakaniya omunye ufike late azange ayiphathe kahle azange afike ngesikhathi mhlambe ke ejimini bambeke lapha ke bench noma ke angabe bikho nje kuyona ke ifirst 18 bese uyakhawuta indaba angafakanga umbulasi ukukhulukazi masidlanza ke ibhola ke lapha ke bese amabhakaniya ke bathola ngapha ke Mfukeng Mfukeng ushaya pass ke Mfukeng Sibilibili babavimba ke lapha kade baphele isikhathi singibathi hayi thingumnyaka bazomvimba emuva uSibisi Dinel Khaleni ethini ibhola phela pass ke Mfukeng Sibilibili awasebenza ugoalkeeper madoda hayi khona uTape Ila ambukeli amabhakane yami wedlala hey ngapha kule grandstand engapha ngaka left maya ngapha esikolweni la eOrlando Stadium sadla ubona indoda nayi uyawa lapha ke phezulu sukile yena ke lapha ke umbatha uthola ngapha ke Mbuthuma nangu Mbuthuma nadlala kabi uNompempe kodwa kajaji madoda isimanga sibeka manje ibhokeni lapha ke Sibilibili anye una 33 games una 12 goals ahlangena amathambo mbukeli la eMbombela Stadium TS Galaxy not sibheka ke ibhola manje ke sibheka manje lapha ke Dion nala ke Thuba goal kick captain lapha ke owayo ke embukeli iTS Galaxy hayi kunzima ngempela 3-0 nishoda hayi niyobuya ngenhlanhla ingakhulu leyo mali hayi kodwa badlane neswaluza hayi afika umvala lapha ke uParadise Silo yina ke lapha ke uJazini
Gola ngempela ke inkundla ke mbukeli. Yingakho ngithe masicala mhlawumbe lo ngasho ukuthi likhona iqembu elidlala kangcono kule season ukudlala amabhakaniya. Hey, Sibilibili. Sibilibili indaba ibhola ebusele. Zintong. Thola ngapha ke Mvelos. Bebel vimba lapha ke move Sibilibili. Apolis. Uthola lapha yena ke Sibilibili. Nomfundisi. Thus, nondo ngiyacabanga undo ayihambela phezulu amabhakaniya hamba phambili ngofonini. Bafuna ke igolistani manje amabhakaniya. Apolis. Apolis. Bebel vimba ke move. Yena ke phake uSilva. Esgalos. Sundowns ke abashala phake amagoli amane. Noma Mkhize. Nala ithuba ukuthi bathole igolistani. Chisa Mpama. Chisa Sibilibili. Iqembu lokuqala ke ngisasho umbukeli ukuthi abakaze bashaya ngo5. Amabhakaniya yayivulela ngempela ke induku. Ayizamile tape ile ngabe mhlawumbe isikole manje u12-0. 5 Orlando Pirates. Ukumoyisa kancane ke kumlandeli wayo lapha ke iSundowns. Kaze kukuphi madoda umlandeli amasandawana le enkandla engwelezana. Nkosi angithinte baba. Zwe Nkosi. Asina amabhakaniya manje ayahamba neligi. Ile phasi ke Mtanjela icompose yakhe lapha ke uSibilibili zakhala isefe. Ushaya igoli ke lapha ke uSibilibili. Elesine la kona ke amabhakaniya. Igoli lesibili lapha kuyona ke mbukeli iPetway Premiership. Yina ke phake uSibilibili. Lithe ngempela ke le jersey ke ela amabhakaniya mbukeli. Njengongibona ka aka celebrate ngoba kusuka la TS Galaxy not Orlando Pirates 5 awuphuphi mbukeli TS Galaxy final lapha ke igoli lokubika ekhaya Phula livimba ngapha ke uSipho Shane Pirates triple sub Pirates Sibema nje phela lapha ke manje kuyena ke uSibilibili bemvimba ke uSibilibili Novic kwindoda emnyama basopha indoda emnyama wena Shayisende madoda umbuthuma Sibilibili nala ke thuba bangahle bathola igoli kamke phela basebenza lapha Sibheka ke phela manje buyisela kodwa ke khona kick yakhe amabhakaniya angazi ke khona ke into eyithile ezikhalayo la ngazi kanjani kodwa bakhona ke engineer bayaphakamisa ke amabhakaniya bathola ngapha lapha yena ke Mfukeng Shake phaso ke Sibilibili Beke livimba ke ugoalkeeper amabhakaniya ngoba ke isikhathi esiningi abakwazi uku-attack nokushaya amagoli Silva bayaphambili bafuna ke igoli elokubika ekhaya ke lapha yona ke TS Galaxy kodwa ke midfielder of the season Sibema iphula amajeke kodwa ke ngale ngakuthatha bemvimba ke apolice Belo Stadium uveli kamshini yagaya kamadlilahle